kuye kwabekwa isibuko phambi kwami kwathi mina lo ngaphika athi hayi akumina lo. Kwaphinda kwadwetshwa isithombe ebese umfanekiso wami kwathiwa wena ke lo ngaphika. Kwathiwa kanti ubani wena? Ngathi mengizozichaza inkinga nina animazi umuntu, ngoba menazi ukuthi umuntu ileso sidalwa esinezandla ezimbili ezibambayo, amehlo amabili abukayo, nezinyawo ezimbili ezihambayo, kanti nangesikhathi esiphambili amehlo abebuka okuza ngaphambili, nakhona phambili abebese yanqundeka ngoba mekungamehlo enyama, kanti umuntu ungumoya. Umuntu ubengakazi azibona yena kusuka ekhanda kuze kuyofika ezinyaweni, ngemumva nangaphambili nangesikhathi esifanayo. Nina animazi umuntu, ngoba umuntu unamacala. Unecala ngapha, icala ngapha, necala ngale. Umuntu unalamacala anokukuvezela wona uma seniphile naye isikhathi sathi ukuba side. Umuntu unalamacala awenzayo abantu abangawaboni, omnyazi afakaze ngathi hey uyabona ke lo akoni, ebengaboni ukuthi yena omkhulu umoni. Nina animazi umuntu. Kepha-ke wangichitha-ke omunye udadewethu wathi hey mina umuntu ngiyamazi. Wathi umuntu umhluzi wempisi. Kahle kahle impisi uqobo lwayo, inkinga wemphethe isikhumba semvu. Wathi umuntu umalala ephenduka la ngikhuluma ngomuntu engase ngithandane naye iminyaka eyayingaphezulu kwelishumi. Wathi kepha ngangakaze ngembulelwe ukuthi khona abanye abantu athandana nabo abangaphezulu kweshumi. Wathi umuntu unokuphendukela eswini njenganotshwala. Wathi mina angisiye umuntu ophuzayo inobana ndiyasola ngale yamini ndandinxilile. Wathi ngoba uye lona owayesengisabisa nangokungibulala, inkinga wayezobe engaqali ukubulala mina, ngoba waqala ukubulala mina ngizwane bulala ikusasa lami engonisa abantwana nami ngisengumntwana. Nina animazi umuntu. Wangichitha omunye umfowethu wathi umuntu hey mina ngiyamazi. Wathi umuntu iphutha elingalungiseki, inkinga engaxazululeki, isifo esingalapheki. Wathi lesi sifo siyasifuna ukuthi usithembe, mase sifuna ukuthi nawe ke uzithembe. La sasihleli khona sonke kuleli ziko lalomhlaba oyindingiliza. Ilapho ke sasinokuzakhela khona abangani bethu abahle esibathandayo nabasithembayo, siphinde nabo abangani bethu bazakhela abangani babo ababathandayo nababathembayo, nabangani babo bazakhela abangani babo ababathandayo nababathembayo. Buhambe njalo lobo umngani buze buphinde bubuye isibili. Yekelanini ngezimfihlo nezinkinga esiyozixoxela abangani bethu esibathandayo nesibathembayo, ngoba bayozithatha zinjengoba zinjalo. Bazixoxela abangani babo nabangani babo, bazixoxela abangani babo, zihambe njalo zize ziphinde zibuye isibili. Sezibuya kabuhlungu nalabangani esuke singazixoxelanga bona. Mase liqhekeke kanjalo ke ukhamba buphele kanjalo umngani, mase kuyavela ukuthi nina animazi umuntu. Ngoba ukube menimazi umuntu mengeke niyibuke leya ndoda ihleli yodwa ehlane, ikhala ibalisa, inethwa zimvula, ifinya ngolimu njenganenkomo, ingalo yenu ibingafinyeziwe ukuba ingesiza. Kepha ilokhu inqampuna emadlelweni alihlaza, ifaka emgodlagodleni wayo. Inqampuna emadlelweni alihlaza, ifaka emgodlagodleni wayo. Ugombela kwesakhe akabe sabheka ukuthi kamakhelwane kaze ibhodwe lile ineziko okanye intuthu igcina ishunqile, ngoba kungenzeka baswele ngisho lokushayinja, ngoba
kuke kwachaza omnye udadewethu wathi yena usenokusebenzisa isimilo sakhe ukuxosha ikati eselineminyaka lalala eziko. Nina animazi umuntu imbhalobhalo iyakhula imvula iyavuvuza ngocingo iimbuzi ziyacikoza woza Afrika uzolalela thamela nazi